Samankentshane bafowethu siyacela ke guys ukuthi maniqala ukungena kuleli khasi nichofoze lapha usubscribe button ni-like ni-comment ni-share ukuze lezi zitori lezi zifike kuwona wonke umuntu bafowethu ngoba azidlali lana asenzi ikeshi sifuna ukuthi wonke amaqola exposeke wonke umuntu onobubi wonke umuntu onayo la emhlabeni la eNingizimu Afrika sifuna nje bafowethu avele kubantu abonakale ngoba kunemibuzo esiye siyibuze abantu ukuthi why nishutha pho. Yes senzela kona lokho ukuthi labantu laba nikwazi nokubaqaphela noma senihlangana nabo ezindleleni wazi ukuthi hayi lo muntu lona umuntu o-wrong kangakanani. Siyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke ni-comment laphana ku-comment section because ama-comment wenu ayasikhulisa thina njengoba senza lo msebenzi nje obucayi nakanje. Kunanembuzo ke bafethu esike singakwazi nanokuyiphendula eminye ukuthothi ngiyafisa ukuyiphendula kodwa manje ngiyabona ukuthi ukhona nowazi wa complainer wathi thina asiphendulani kuma comment. Guys nibaningi kakhulu ngeke sikwazi ukuyenza into kanjalo. Siyacela ke bafethu ukuthi ningakhathali ningadikibali niqhubeke nisilandele singamankentshane sikhona nasey'nkundleni zokuxhumana ku-Facebook sikhona amankentshane solution. Mawufika laphana bafethu ufike usifollowishe bese uyakhuluma ke udaba lakho mhlawumbe olukhulumayo mawuphenduleka uzophenduleka mawungaphenduleki manje kodwa uzophenduleka ekugcineni ngoba baningi abantu bafethu sidila nabo abantu ba-complainer kakhulu ukuthi kade ngabhala. Guys baningi abantu sisazofika nakuwena akukho la singeke safika khona. Siyatholakala ke bafethu sacela ukuthi njengamanje nihlale nathi kulona lolu daba lolu esilokhu njana nalo njengamanje sidila nalo nisithandazise seke bafethu ngoba kuningi bafethu kuningi kakhulu and nendawo esihambayo esifikelela kuzona zibucayi kakhulu. Siyacela ke guys ukuthi nenze kanjalo. Njengamanje sivakashelwe nanangusisi uzochaza ke udaba lakhe alibeke njengoba lunjalo. Yebo usibhalelile ke thina ke salibona ke salifunda sabona ukuthi okay fine mhlambe singamsiza then yabo. Kodwa ke asiqale sizwe kuyena ukuthi mhlambe ukhala ngani. My sister niyaphila? Yebo bhuti Ntwana. Sikhona. Ngiyaphila nami. Nikhuluma noSithamo Somi la. So. Yebo Sithamo Somi ngihlala kaMashikadi. Yebo. Nebhuti wami nginenkinga kahle la nginibhalele nje ngoba futhi kade nganibhalela inkinga niphendule guys. Hayi aniphendulani ke shema ngalapho. Akukho engakwenzile bese ngithi ayisho sengiya give up kodwa wase nize niyafika ngiyabonga. Nginibhalele bhuti wami nginenkinga labo sengize ngehle emzimbeni sengize ngazaca nginenkinga la ekhaya. Nginobhuti nje engimlamayo. Hayi uma ngithi angani noma unosathane noma unedimoni ngoba ngithi ngeke ngisho ukuthi iphara uWes udlula amaphara. Yeah. Ngoba la ekhaya sihlala ne-step father sethu sesizahamba ngenxa yakhe sathutha ngisahamba futhi akabheki lutho akabheki imali into ethi nje into ngisho endlini akusekho ngisho TV mangangena endlini hayibo akho ngisho TV ethi ekhaya ithatho yena manje kahle into enginibizele yona eyonginibizele khona manje akakwenzile West uthatha uwoleth kama unemali I think la mhlawumbe mhlawumbe 3000 kanti because la ku 3000 namakhadi ayikho ihlobo lekhadi engekho nje manje. Yeah. Inkinga mawakhe ke yena wami lo uyamphikela and uthi akuyena because nala kamakhelwane seceleni bakhona vele abafana naye kodwa bangeni la ekhaya kodwa yena uthi ingane yamakhelwane instead of kabuyi nokuyena amakhwapha ukuthi ingane yakhe uyayiphikela. Inkinga kwengane ke le ayisahlali la ekhaya ihambile because mina bengiyitshela ukuthi ngishushevu mina ngamfakela bengizomfakela futhi but because ngikhathele bese ngiplani no baba bese ngiplani ukuthi nje yabo nje ngizoya etown lapha market bada ayisoshevu ojuqu bengizomthengela nje ngimphekele nje isidlo sakhe sakusidla wakhetha ukuyithambela ke ngizwile ukuthi usehla la samoya namaphara kodwa ngiyakwazi lapha ngiyanikhombisa khona kazi ngiyamfuna ngiyamfuna mana ngicela ukubuza sisi njengamanje ngiyakuza uthi untshontshela uma wakho futhi uyamphikela wena kahlahla ufuna kwenzakaleni indabulwa kangaka ngoba phela uma wakho lo ntshontshelwe yena akayingeni ngifune into zama sina siphila ngazi into zama la ekhaya uma kana makhadi cha ngiyakuzwa ke lokho njengamanje uma wakho uyamphikela ngithi futhi uma wakho njengoba emphikela wena walwa kangaka umuntu okuyena umnikazi wezinto akazixaki wena wazixaka ngiyazixaka bhuti ngoba ekugcineni ubhuti wami ngathi loya uma mele esikhundleni ngabe uyamsiza uyamvikela angithi masethola ukuthi yena uzontshotshela akamsize bhuti engamvikeli ngoba emvikeli uyamona awuyona ingane yakho kahlisa umoya sisi ukuthi bhuti anazi ngilimele kanjani ngilimele anginalutho mina ngiyakuzwa anginalutho ngisho impahla zokugqoka uthatha ngisho kokugqoka lo mfana uqale nini untshontsha
Bhuti belokhu ngeke ngisho ukuthi ucanini because bezilokhu kulahleka bo. Umuntu mahlena endlini ngeke usole umuntu wakini. Lokhu usole ukuthi yena. Up until ngize ngimbanje eqotsheni nokunye khona ngaze ngakulanda khona exotshe olusayami. Ngayithi kodwa so yena kulowo muzi. Mangimbuza futhi still uyaphika. Naye uma wakho uyamphikela. Uyabo? Sekuzwe sekushiya ukuthi uyena ofike wayidayisa la ekhaya. And uyidayisa ngo50 rand uyena odayisa la ekhaya. Kodwa still uma wakho uyamphikela bhuti. Uyamphikela. Yes, still uyamphikela. Usotshoto kwakhe ke manje. And still uyamphikela khona isontshontsho kwakhe. Kodwa namhlanje bhuti ngisiqiniso uzophuma mina ngibizeni noba ngifuna ningisize. Yonke nginibizela ukuthi ngifuna ningisize. Namhlanje iqiniso uzophuma bhuti. Ngoba ngikhathele. Shuthi uyotshontsha nami uqobo. Ngela ngiyongidayisa ishe China. Hey, ibhlungu. Uyodayisa kwanami. Ukuthi usukazi umcabangele kodwa into ebhlungu Bengizombulala bhuti futhi usizo lokhamba. Bulala igazi lakho kodwa. Bhuti ngeke bhuti ngikhathele. Yazi kazi kuthi anazi. Ningabi indlela manje. Isiphi indlela baba? Bengazama ukuthi mhlawumbe nihambe maningi khona o-disciplinary camp nibafonele befike emthatha lokhuza nikhona kuningi beningakwenza but kodwa ukubulala umuntu ayikuyona solution ngimsize kanjani-ke mina uma wakhe emvuna uzomisa kanjani kuma angithi njengamanje uma wakho uyamvuna still angithi kodwa manje angithi ufuna usizo there's a very same thing ngoba ungabe uyayenza wena kwasekuqaleni ingakho-ke ngimbize expose-ke ukuthi bhuti bengizombulala ngifuna lokhu ngizizwa ngcwele yize kubuye ephastikeni angihlangani bhuti bengizombulala manje my sister ibhlungu ibhlungu nakimi kodwa nje bese ngiyitshela ukuthi shuthi ngizomfakela yabo sonke emhlabeni sinamaphutha nathi emndenini yethu kukhona inkinga efana nalezi uyazi wena nje ubukhala ngalendlela okhala ngayo khona abakhala okuwese okudlula wena kodwa ngeke ngabacabanga mangaka amaphara ahamba lemgwaqeni imndeni yabo babulala Nake ingakho ngithi uyisizilo wayibalekela ngoba bhuti mina ngaba kasekho ngabe sesemfihlile kwathuna lakhe ngabe selenile ngeke so uma wakuphi yena uma akekho bhuti uhambile because ade ehambile yabo so usakude akekho indaba ungezanga naye la inkinga vele yabo angazi ngimtshele na ukuthi ngizonibhalela so because bengeke vume vele kwakhona ukuthi nginibhalele because ngoba ngisho ukuthi uyamvuna bengaxosha mina kwakhe bengamane ngixosha impela kwakhe ngangalithi ufa udaba uthi ngizombizela abantu kodwa ngisho ukuthi ngizonibizela abantu abanjani angamuthi dawe ngizombizela abantu abazokwazi ukumqondisa walwa nami bhuti yazi walwa nakwakucaka ukuthi ulwa nami so bengengikwazi ukumtshela ukuthi uzoba kanti kanje kodwa usahambile mhlawumbe ngingazama ukuthi angazi manje mina ufuna sikusize ngani nasisi njengamanje ningisiza ukuthi guys mhlawumbe ngifonela mhlawumbe uthi uma efike sihambe ngizombhekisa mina ngiyamazi ukuthi because ngiyabazi bathi ukuhlala ngakuphi ubhuti wakho okay kulungile uyamazi simficeke ngiyasayithola lezi zinto lezo imali mayivumile mayivumile angisalweli ukuthi kubuye back mayivumile esho yazi bhuti ngiyaxosa mkhulu ungiyaxolisa empilweni ngoba bonke lo makati shokisa intayitshini akunankinga mayivumile imali ngivele ngento engizibuye sengisho ukuthi mayivumile bhuti yabo mayivumile wavuma ukuthi yebo sitha ngikwenzile nawe mangikwenzile u1 no2 no3 ngiyaxolisa ngiyalibona iphupho uma wakho lento mayimhlungumeza ake efike evana qhuleke lapha nakhuphuke lo ushukela uzoyithini kodwa makuthi ubhuti wami ukhona uxolisile bhuti mase xolisile wathi u1 no2 no3 ngikwenzile kodwa manje wena inhloso yakho wathi ufuna vume ukuthi ngifune vume exolisa ukuthi ukwenzile mhlawumbe sengabuyela nasekhaya wena my sister unamanga wena nginamanga wena usufuna ukumbulala wena angeke bhuti indaba umfune kangaka pho why bhuti once waqolisa yazi mina into ngisister yazi lento ngisister ekuthenini kulwa wena kakhulu whereas uma wakho lo lahlekelwe akali ingoba bhuti uyamvuna and ukumvunela kwakho uyamona ufuna ukuthi nje azoxolisa kuphela ukuvuma bhuti yakwazi ukuvuma icala lakho iphutha lakho wathi uNkulunkulu bhuti vuma izono zakho phambi kwakhe uvuma bhuti ngicela ungithembe ayikho into engizoyenza kuyena wrong akavuma ukuthi yebo u1 no2 no3 uplanela ukuye emakethe uthe emakethe noma ngeke ngithemba ukuthi ukhona ngabe sengikwenzile nangakuyisa emakethe uma ufuna ujuku ngiyowenzani ufuna ukubulala abantu mawuthi uyafuna bhuti nangakuyise nangakutholela mhlawumbe ufuna ukumbulala mhlawumbe ngiyena umbulala mina ngiyala phela kodwa ngiyamdinga ukuthi lo sisuyisi ufuna usimsize manje sengitshela ukuthi uzomfuna ujuqu ukuthi guys anazi ukuthi umuntu mayilimele ngaphakathi usuke njani ngilimele nang understand sengiyayisaba mina lento ozoyenza my sister ngoba manje wena ufuna siyokulandela lo yamfana abuye ekhaya mayesebuyile ekhaya ubhuti wakho ungizwile bhuti wami ukuthi ngithena mina noma mayithe nje uyaxolisa wavuma izono zakhe noma uthi useyabuya akasabuya hayi kunankinga noma uthi akasabuya imishela mayivumile noma wakhe wamuzwa evuma ethi ngiyaxolisa ngikwenzela u1 no2 no3 usengasala khona lapho ufuna ukuprove ipoint kuma ngiyabonga at least wayithola ipoint lami ngilona ngiyabonga alright ngiyabonga bhuti wami mina lami lithi mzwa kuyafana yabo nje uma wakhe emvikela namanje uma wakhe ulahlekelwe 3000 and something namakhadi still usamvikela uzovuma umfethu wathi okay sisi ngiyavuma ngikwenzile lokho uma wakho futhi aphinde futhi aqhubeke futhi amvikele uzothini kodwa ngeke emvikele seyisholene ngomlomo wakhe seyishile sevumile ngomlomo wakhe wasixosela yena
umvikela kangaka njengoba ngoba nawe uyaphika ngithi futhi wavele wakhetha ukubaleka like ingakho emvikela ethi ayikho i-proof esho ukuthi uyena owenzile kodwa mokuthi uyavuma naye nina ngikhapha ningiphelezele because ngeke ngikwazi ukuyaketha la hlala khona uhlala namaphara abaningi nami ngiyasaba mina ngidinga ukuthi ningikhaphe nokuthi nina ningisize ukuthi ningise khona mhlawumbe ngihambe noma mhlawumbe angani uyena uzozala ekhaya nenobhuti simthathile la ekhaya ezokhuluma noma uma ivumile wavuma waxolisa anginakini noma singamshiya khona eqhubeke iphara vele ngisenendaba nasengimkhiphile nje kumina empilweni yami sengimkhiphile akaseyena ubhuti wami akaseyena ubhuti wami hayi kodwa siyamdinga kuma wakho mhlawumbe ngingazama ukuthi umasimfonele umfonele uma wakhe ke sizwe hayi indaba hayi manje sengifuna ukuzwa mina isade lakhe uma wakho kuyo yonke lento le because manje mina ngisaunderstand ngempela ngifonele unayi airtime lapho noma simfonele la ngicela nimfonele alright hayi mina ngibiza ukuthi gazi ningisiza ngoba ngikhathele ngoba phela isigcina ukuthi ngizozibulala mina uzibulalelani yini uzozibulalela yona wakwaba nephara kini mina hayi angikazi ngibona uzoba nalo ngimalitholela sekhaya cala ligoduke nawe namhlanje eyisisi una engayazi hayi boya ngeke ngabi na engabhuti ngoba mangisekusha ngiyakubalela izinto ezilahlekile hayi kodwa ukumbulala kusona solution igazi lakho lelo okay igazi lakho lelo awungikwazi ukuthi ungacabanga ukubulala igazi lakho sho nawe ingane yakho phela ungayibulala mawenza njalo ngeke ngana mina beyiphara bhuti wabona isiqiniseko esingaka esikhathini samanje wona isiqiniseko esingaka esikhathini samanje wona isiqiniseko ukuthi ingane yakho ngeke kuye ukuthi ingane yakho ikhulise kanjani ngoba manje ngingayona mina yami umfomfo wena njengamanje ukhuliswe kanjani njengoba eyiphara ani ubevunwa vele ngoba bevunwa vele so sikusasa awulazi ungaphindi ukhulume le nto ikusasa awulazi into kanjalo nje ungaphindi mina ikusasa ngiyalazi awulazi kusasa uyalazi kusasa ngaba ngibuwazi ukuthi kuzokwenzeka into nawe uyayivuna ingane zakho hayi sho nawe uyayivuna ingane zakho hayi ma awunjani ngiyaphila wema ngikufonela ngenamba yabantu la wema phela yazi uyakhumbula ngathi ngikutshela ngalolo daba la udaba la sithe ukuthi usithe ngoba ebhizi nje entshontshe ekhaya and sezokuthathela into zakho ngizobiza abantu abazokwazi ukuthi bengikhulume naye neke bakhona-ke ma abantu bafikile ngizodinga wena ma ukuthi ube khona ubuye weheva la okhona ukuthi ube khona nawe khona sohamba sikusithe because manje lento wena mhlawumbe ungaboni yabo sengize ngehla ngisho emzimbeni mhlawumbe ungibona semzimbeni sengize ngehla ngisho emzimbeni wena bongaboni wena istress sakho naso ubhize ekhaya une-stress ukuthi usithe imvula ziyanetha awumazi udleni ulaleni mina engihleli nawe endlini awungiboni nokuthi ngehle emzimbeni sengize ngehla ngisho emzimbeni mina ngine-stress ngenxa yosithe ongithathile into zami ngenxa yezinto zakhe ezilahlekile wena ubhizi uyaqhubeka nempilo ezife ngathi akwenzanga lutho ngibabizile-ke ma abantu bakhona ma abantu bafuna ukukubona bafuna ukukhuluma nawe ma wena nje uyapeta nje umuntu opeta ngithezwa abantu bani bona lapho wema umakhelwane usibufiso nawe uyathola wema ontshontshile nombo ngoba ngikhathalela namahlala khona ngoba akazi ngizokuthiwa kukhanya ngengane yami wena nje umuntu opeta nje ngazombiza abantu bokwenzani labo wema ma ngicela ungizwe ma uzomfuna kuze kube nini kanti usithe ungakhala ma uzomfuna kuze kube nini kanti usithe umvuna usithe ma yitsho sekukhona abantu wena ufuna sihlangane kuphi nalowo bantu ngicela uphume ma angithi ma uyazela sobabili location uyaphila sorry ma ngizokulungisa ngicela ukusendela sokusendela location ngicela ngizokusendela ngicela sihlangane khona kube lula alright no ngizokusendela location la sohlangana khona na ingane yakho alright okay ilungile ngane yami ngiyamuzwa kuma izinto engisho ma unjena-ke guys into afuna ukuzwa ngani fanele yonke into kuhlezi kusithe alright yabo njengamanje yonke into kuhlezi kusithe yes it's all wrong
kulungile uyantshontsha siyavuma uyiphari wrong ziningi kodwa indlela Nezwele indlela ziningi indlela zokwenza kufanele ngabe bazama ukumisa rehab kufanele bazama ama-disciplinary care efonela lantu abantu njengamanje wena sewufuna ukumbulala uzowathi ufuna ujuqa emakethe uzowasho wena ufuna ujuqa emakethe ucabanga ukubulala umfowenu ubhuti wakho kulungile kodwa mfethu hayi mfethu hayi yabo nje lento mfethu ngeke ngimele mina lento mfethu hlala phansi bese ndala mama location sihlangane khona mfethu lapha mfethu cela umfonele mama sende location sohlangana lapha noma wakho hey madoda manivele nikwate nonke manje hayi mzwa uzwile wena lento uzwile uzwile inkulumo yakho uzwile yes wrong kodwa phela mfethu kulungile phela mfethu tshela umakho umfonele umakho sohlangana lapha mfethu hey bafethu so cela uxolisa bafethu kuyona yonke lento esiyenzeka njengamanje guys socela ukuthi sisendele usisi ilocation sohlangana naye uma wakhe bese siyakwazi ukuyobheka lo mfana lona yabo sacela inkosi thela umusa guys ish hey umakhade simlindile yazi kodwa uma uyeza into enginisho yakhona ukuthi uyeza kunini kodwa silindile kunini sesesabheka lo mfana simtholi ndawo yazi kade simbheka wena uthe umaze ehlala kulezi ndawo sesibhekile lapha nakhona abantu abazenzela ama-event niyalazi guys usiphara lihlala endaweni nawa nje amaphara laphana nawa lapha akekho guys mhlawumbe singazama ukumbheka kwenye indawo mhlawumbe sesingambhena mase khona uma mhlawumbe engayesheshe ayibone ingane yakhe sesimbhekile guys angiphiki kodwa sinothi simthathe ephike manje ayikho namuntu engayenza kodwa phela egcina kumele simtholile guys nginibize sinizongisiza la mase ngijikelwe na yini because niyangijikela manje hayi yabona nyembezi azicela zame guys abe simbheke angazi guys kamanje phela futhi silindana uma wakho uma uyeza egcineni uyeza uma ungane location hey mina yabona manje angisazi hey bethu kade sibheka bethu angithi simsendelile so uma uyeza guys amaphara ayahlala ngalana ayahlala hayi taxi ayilethile Uma uhamba ngemoto guys. Uzobona izoqhamuka uzombona umama eqhamuka. Sibe simbheka yonke indawo. Niyasi guys iphara lihlala endaweni eyodwa. So manje manje asifukuzisa phela my sister kunini simbheka yabo njengoba ngisho ukuthi enye into futhi ebingcono yabo phethe intambama ayikho into edlula intambama yabo nje kube lento siyenze once and for all inkinga amapharaphoti ngeke uwathole intambama angaze ngibe yiphara kodwa ngiyazi iphara ngokuthola intambama thole izamile ma wakhe akafiki ubhuti wakhe simtholi mhlawumbe siyenzeni bhuti mhlawumbe ukuthi asibe silinda umatha bese simbheke akafiki nje uma wakhe silindile kade kunini uma wakhe silindile kuzoqhamuka kiningi ngazi phekwe pheni vele ngizwa nani nipheze kanti ngikazi nginiceleleni phinde ngingezelele cha phela asili nawe sise asili nawe futhi manje phela no force phela ukuthi usiforce ukuthi asenze ini anginiforce ngiyanicela guys cela ningisize guys yo kulezi imoto akekho uma wakho nanguma uphi nanguma iqhamuka guys nanguma ima phela mosushiya thi hayi mina mzaba ngingayifunda balo umuntu mzulu ukutheni kweqaleni zwa ngobayikhona nje lento lempezi oh yeah sisingeke nidlala yes nangu uma wakho kuphathile ku nangu ma usengala yini sa yini woza sama uzoziphansi woza buka musimlindile-ke manje-ke ngithi uyabona mawoza ehla woza yini nani ukushisa nje kuleli khaya kwenza hayi ngiyaphila mama ithini labantu sikufonele sibhalelwa uyena usisi ngikhathalele ngane sibhalelwa uyena usisi wasicela indaba wasitshela indaba le yabhuti wakhe uthi ubhuti wakhe yena ukutshontshelile imali iwallet amakhadi yonke into Lotho-ke usuqambela ingane yami. Ngani usibuso usukhona lapha ontshontshayo. Lapha endaweni niyamaza akekho umuntu ongamazi. Mana. Umfana wakho akantshontsha. Cha. Akalona iphara. Ukuphi nje manje? Angimazi noma washonaphi kodwa nje akalona iphara umntanami Hlobo. No. Hlobo.
Yini wena? Inkinga yakho wena. Sekukhona abantu still uyathi. Cha ukuthi kade simbheka njengamanje simthule. Simbhekile nangala sambheka nokuthi kunento eshiwo la ukuthiwa wantshontsha i-wallet yakho iphi? Yalahleka iwallet lami angazi. Yalahleka kanjani? Abangizuyena lo. Abangizuyena lo wayisotha. Mangangantshontsha mina ma. Mina mangangantshontsha mina ma. Futhi njena ngoba bengishilo sethi mama usuvuna ingane ma. Hayi, anihlala ngengane yami. Mama usuvuna ingane ma. Mangazi makwakunini mangitshela ukuthi sengithathe into zami ma. Kwakunini mangitshela. Makwakunini mangitshela mawusithathe into zami. Oye mangane amakhalane entshontsha. Makwakunini. Ma, wakwambona usibusiso ngene kwakho kade wamxosha ma. Naze naqabana nomakhalane bangani. Libe ngakhona usibusiso uyamxosha kodwa usilele lokutala ekhaya. Ma. njengamanje kade simbheka umfana la sifica abanye amaphara akekho Okay, kubona. wema wami. Ma. Awusinikeze ithuba lokuthi simbhekeke. Manje mina ngifuna ukubuza kuwena. Uma sike Ma sambheka uyabanje samthola. kuzobe njani? Walivuma icala. Wena usiyothini? Ukuthi ayikho nje into elishoyo. Cha. Ukuthi le ngane ngilandela amakhamera ngidala kangaka. Mangakutshela mangathi ngizobabiza abantu ngoba manginalutho mina ma. Sengize ngihle emzimbeni ngibuke ma ngenxa yakho ma nengane yakho. Uyangibona manginjani? Nginjani manginje? Nginani mina ma? Anginafoni, anginalutho mina ma. Amawindi emotweni zama ukuqala zimfana wakho simqala zona. Ukuthi ngidlala ngengane yami. Lonke ngidlala ngengane yami. Lonke Kulungile ma. Makulungile kodwa hayi ngeke ngidlala ngengane yami. mangithi masimbheke Ngicela amawindi Vala emotweni. namawini kodwa lo mangithi simbheke ma. khathalele. Okay ma. Yabona nje manje kuthiwa wena untshontshiwe manje ngithi Angatshotsha mina. ngazi ngani ngithi abantu ngisho iyona le mina angatshotsha mina empilweni. yabona tata ngikubuza ngithi ukulwa kwakho umuntu olahlekele kuyimanje ngithi uyama uzithini wena olwayo ulwelani Ma. Bengithi mama usubona abantu ongabazi kuzoba ngcono. asambe phela kulungile sambe siqalaza into Kulungile. Asiqale sigcine ngala. Mama kufilani ma? Ngicela simbheke. Ngicela simbheke. nanokuthi umuntu oyiphara manje mina ngeke uzumthole kufanele ngimthole ngizomthole ebusuku Simbheke ngaside lisithizo ngifuna liphume kaje iqiniso ngoba ngikhathele uMakazi Wena uthole anginalutho. kanjani ukuthi uhlala la? Ngiyazi ngambona sengimbone kaningi khona ukuthi bengengikwazi ukuza kuyena ngathi mangimtshela uma uthi ma ngakutshela ma ngathi mangimbona yazi futhi ngamtshela uma ngathi mangikimbonile uphilana Sisumoya, my sister. Sisumoya. ma unjena sithelo sakho kanti Ngidlala ngengane yami. futhi ngamtshela bengayikwazi ukudlala Efethu khona okubonayo. ayikho le nto Wena nthunjena. Ayikho. Nthunjena. kulungile ma mina ngingcono kodwa mama mina ngazi ngamtshotshela ma angitshotshi mina ekhaya yabo niyabona ukuthi njengamanje akho umuntu la empilweni niyabona umfula ngimthatha mfethu negazi vele gazi ipharahlala noma ukuphi ma Ngeke kodwa sihlale. Iphara lihlala nomi kuwe wema wena amaphara uwazi. Zulu. Kodwa lesihlalela emfuleni ingane yami. Eyami ingane. Lento lena. yabona nje akekho lo muntu lana gazi Akekho ngezabe khona la. uzoba khona uzongabaphi mayila ngoba wonke amapharahlala yonke le area ayikho umuntu ungazi amapharahlala la Kodwa wena uthi ingane yami mina ma mina ngitshotshi mina ma mina ngitshotshi yabo njengamanje ukuthatha isandla kwenza ngeke uze kusilekelele ngalezi ukuthi uma urong ungazi ma unjena nje uphila nowena ma ngishintshelefuna ngiluza ma ngenxa yakho ma uphilani kwakunini ma elitshotshela uphilani ma kwakunini uphilani etshotshela kunjenje ma uyiphara ngenxayeni yabe kuwena Khona okubonayo lapho ngibo. awayikho le nto le mfethu Ngane akho. Asambeni. Akho muntu. Nama futhi manje. Akho muntu nje la. guys masingamtholi isifani sobheka sibhekile kodwa iqiniso lizophuma Yabona sesimbheka ngelinye ilanga cha manje. masingamtholekile kodwa ekugcineni iqiniso lizophuma ma man kuthi ungabe ngifuna ezwe wawumbone phona ngangibona zonke lezi zinto uyahlala konke nala okokuqala ngambona wayengale ngemakhoteni angazi bese ngamthoni la kodwa sombheka guys Hayi bafethu. but njengamanje nakho yabo And sesifike egcineni phela manje segcineni la. Segcineni la. Ufuna kephi la? Uzofuna kephi la? guys kodwa ngifuna iqiniso liphuma Hayi, ikinto mfethu, enzoyena Hayi bafethu, hayi mina ngiyajika guys, hayi. ubalo lolo lapha ukhomtoleni nambuka mbona uphilani ubalo ya uyena man Maphela. Hayibo. wephilani wena ozazi Nangu
Mana. Shona la phansi. Woza zu. Uphumile kulala Bambe mzwa. Man. Uyana lo? Uyana lo? Ufunani? bafethu ngicela ukuthi ningidede Ya, bhuti. ngihleli ngokuthula bhuti Man, Unjani? uhleli ngokuthula la. Wenzani la? Uzokwenzani la? bafethu ngihleli la ngokuthula bhuti Othi umbamba mama. Man, mfethu hayibo. Wenzani? Yazini singasikhathi sokudlala yaso. Ubalekani? Singasikhathi sokudlala oza la. Ubalekani? Woza la. Man. nyaka nosef Hayibo. Bafethu ngikateni. Mana. ngidedela mfethu abantu ngabashiya ngokuthula bafethu ngoba lo bafethu wazi Manini phela silungisi manini okay. Okay. nyaka bafethu kahle sendoda la imfuni vele angaphuma ekhaya cha lo ambulala wema lo wabulala ubaba uyakwazi lokho uyazi lo afaka ubaba ushaya wakhule phethwe yini Man. aphethwe yini ubaba futhi ngidedela Mana, hayi phela ngeke phela uluse mina. Indaba uluse mina. Ho. Awukahle my sister, awukahle. Lalela. Awuka. unganyisa wena lamadoda akho shendeza nawo uzengaphuka ngenxa Wena, Awuka. ungazosidakela wena yazi. mhlonishwa ngihlonipha impela bafethu yazwani kodwa bafethu lo Njengamanje mfethu. Sifuna izinto ezisasele zama wakho. azikho izinto engiyithathile kamama yazo ayikho into engiyithathile kamama nangumuntu owazi lonke iqiniso ungisekhaya ufuna ukungibulala nje uyalazi iqiniso lo Ufuna ukubulala. ufuna ungibulala lo dala mfethu lo ngimkhutha kuyo yonke into bafethu yazwani dala Afuna ukubulala wenzani uzofuna ukubulala? Wenzani? ngoba ngeke bafethu Wenzani? ngiyavuma ukuthi ngeke bafethu mina ngeke bafethu ngiyavuma ukuthi ngeke Yebo, kodwa bathi kuphoqa ukuthi ngisengise ngeke bafethu Wena. Ziphi? Man, mzwa. Man. akazangithathi Man. uyalazi iqiniso lo Awukahle. Ngikhuluma nawe kahle. Ngicela ukuthini ngothi ufuna ukubulala? lo wayefuna ungibulala ngesizathu sokuthi uyena owabulala ubaba ngathola ukuthi uyena owabulala ubaba Wena wena njalo Selanga leyo nto la. Hawu. ya wena owabulala ubaba Ingakho kunje, ingakho nale embona. ingakho ngakhetha ukuphuma ngoba phela nakho ubaba akafuna ukumbonisa wabulala ubaba umama ungikhonza impela kunandaba ukuthi mama ungikhonzile but akafuna wabulala ubaba wena unyaka wabo wonke ibhidana nyaka akuvuni Awume. wena ma kunjenje wena mama wena usuma uhlala nonyaka Awukahle. lemtshotshanayo Awukahle. Yini manje mfana? ilani zongisuka lapha thu ilani thola khona iphisi ekhaya ngiyithola iphisi Ngilungile ngiyakuzwa. ngifunani ke bese lakhuluma shonini nifuna ukuthi ngihambe mina mfowethu angithi ngihlala kule ndawo vele akho wole ngothatha mina nangazi iqiniso ngithi nangazi iqiniso mfowethu iqiniso lani ungangibona kutshotha mina Yazi manje. Lalela wenkini. Uwoletho, Lo mfana la akeze ngapha. Akeze ngapha. ngiyilapha phela ngeke sekucela. Mhlawumbe indaba ukholoza lapha. Ukholoza lapha. Usuyantshontsha wena. azantshinto damuntu shonto zamawayithaselani Ziphi into zama wakho? khula umuntu zamawayithaselani wena nabazwa nginyanyisa khula umuntu zamawayithaselani iziphi into engayithatha uwona sikhathana Uyabona? Sizomyeka.
Awusasidingi. Ngiyandinga mnyaka ngishaye. Ngiyandinga mnyaka ngishaye. Ngiyamdinga kodwa mnyaka ngishaye. Ayikho wallet engawuthatha kamama ngizofethu. Akaze ngithathe wallet. Uyalazi iqiniso. Khuluma ke phela. Mina uyazi ngizokhuluma iqiniso kunami ukuthi lo wabulala ubaba. Njengamanje bafuna ungulalela misa. Yini into oyihlalele la? Uhlaleleni la? Mina ngiphume ngofuna ukungibulala. Ngifuna ngihlale kufa ungahlali ufa wena. Uyinto zamaziphi? Wena ulungile. Into zamaziphi? Yena ulungile. Yena ulungile. Ukhuluma ukuthi wazi uthi ukhuluma udoti la. Ulungile wena. Khuluma nalengane akungaze ngiyibulalele lami. Wemama. Uthini makunje manje? Angithi wena Nakho mfutho omkhulu nakho mfutho omkhulu. Uthanda niphathe kanakho le. njengamanje kunjani? Yabo lento ukhuluma lingane yabo uthi kunjani? Ubiza abantu yebepha. Uyini wena? Ngoba nakho mama konke ngifundile mina ngifundile. Ngifundile mina ngitshothe mina. Anikahleni. Ngifundile laptop yami ngifunda obunomona. Yazi ngifika futhi la. My sister awukahle. Nawe. Cha, njengamanje wena udlala ngathi phela manje. Udlala ngathi. Awukwazi ukufika usibalela uthi asokusiza manje sesizo. Nangisenza obe ngobe pheka namanje. Siyakusiza. Ngisizeni. Silanda yeke. Ngisizeni. Awukho lethe ngawuthatha. Mina ngize njani mfana? Sengathela manje. Yabona ntathu ukhuluma into abazojuka futhi njengoba besho ukuthi wabona ngithathela umasathana nawe. Uphi woletha mama? Uphi woletha mama? Mina ngatshontshe ekhaya imali kuphela. Wantshontsha imali kuphela. Iphi lo mali? Iphi lo mali nje manje? Iphi lo mali lezo? Iphi lo mali? Mshaye futhi mana. Khipha imali kama. Khipha imali kama. Akakho imali kama lo dog. Akakho kama. Wona nghlangane. Nanghlangane. Yisho mfethu. Yes, iphi mali? Nawuyangishaya. Wangiphi? Nawuyangishaya. ngafuna ukumsiza bafethu. Ngiba. Ngizama usithini manje umbulali lo mzwami usekumfikela Yes, angimfikeli kodwa mfethu sizosiza ekugcineni sizosiza la. Wena mfana ukahle wena nawe yini inkinga yakho? Yini inkinga yakho? Ngiyayifuna. Wena ungazongijwayela kabi wena yezwa. Ngithi yabo awunamoya kuyaphakama kwimanje ngenxa yalo wena nja ana phela ngekusiza lokho ngekusiza lento ngizikusize lo ngeze kusize lento yenza mama kade mama ngithule ile lento yenza ngifuna ukutshela iqiniso kade ngithule mama ngifuna ukutshela iqiniso Wena ubulela ubaba wakho wena. Woma ngizele lokho. Kwenza nawe mama nomama uronke. Ngizele lokho. Nawe mama uronke yabo lento yakho ukuthatha iside ayenziwa leyo nto leyo. Ungalingi ukuthatha iside lena. uthatha isade ngoba uyabona sakalungile lona mfowethu Yebo kalungile lona kwimanje kade umzwako ukhona khuluma umzwako ukhona khuluma indaba zojuka umfasi uyasho uthi yena bona bakho ukutholile lokho lento emhlungumezile lo mthetho wena ukucabanga ukuthi njengoba iphare nje ekhaya la ubalekele ngoba sifuna ukumbulala njengoba kade esho fani phela ngibo okay ngiyakuzwa njengoba kade esho Yes ngiyakuzwa ngiyakuzwa but mfethu egcineni sizosiza la Yabona wena. Wena ngalesifele. Uyakhala mbhekeni. Awukahle mfethu yazini asami ubiza abantu ngesifebe wazi ubulala ubaba ubiza abantu ngesifebe ngiyela lo ubiza abantu ngesifebe wazi ubulala ubaba Asambe man asambe Akaxolisi engaxolisile kuma. mfethu shona okufuna mfethu Shona imali kama. mfethu ngifutela amanxeba mfethu asamba hamba my sister ngiphuma nawe into yodwa kanti hamba sasempeni mama ngiyazama uzehlisa mama ngiyazama uzehlisa ngithi ukuba ingane kanti wena ngoba uthatha uqoda lapha ekhaya wena uyasukela nekhonze la wena izona zazo ukuthi ngibelana cha mfethu imali engayithatha yale yangane le yanginyanyisayo nayo manje angithi yezwa ukuthi uyantshontsha uyasho ukuthi imali engayithatha ngavuma niphile ukudala ngavuma ukuthi untshontshile lake lavuma niphara Wozala. Yeke uzofana. Uyavuma. Wothi ngikufuna baba wabulala Ulayisha isela. Wayifema. njengamanje yini into esifana siyenze Ayikho phela
ayikho senze njani manje uyavuma wayithatha yes but yini into esizoyenza manje mase kunje yabo wena ngithi ekhaya angithi wena uthe wena ufuna nje ukuthi avume kuphela angithi manje ngicela ngithathe ngikhuluma naye ekhaya mntakama lalela mama lalela ibizo lakho ngiyaxolela leso ngithi ekhaya kini ubuye mntakama yeso ngiyakuthanda mntakama uqhubeke ukwenza ubukwenza kodwa kimi mina kimi akunafuthi mina yabona mase solungisa inkinga bena besingahlangene yabo lento le asamba mayisi asamba hamba nalungile manje asasi hambani bafo zalo ngicela ukukhuluma nawe mbana ngiyazama ukunibekela indaba angifuni ukungilalela Lungi ngiyasizisa lapha le story ngiya-understand engonayo ukuthi usuthe uqinisile ukuthi lo wabulala ubaba wakho ngiyayizwa leyo nto ngiyabuza ubuhlungu obuzwayo njengamanje manje mfethu uzolungisa kanjani umphefumulo uzobuyisa kanjani usengiphi ungasekho uzobuyisa kanjani mfethu ngoba ningibuyisela abantu ningivusela amanxeba madoda angisafuni ukubuyela ekhaya yini ngizoyibulela ekhaya bangazi ukubulala ubaba uma methule futhi evuna yena futhi kunjalo angithi mina sengaziwa njengesela ngihlala emgwaqeni angithi sona sizathu ukuthi ngiphumela mina ngike ekhaya uyelo hayi mfethu hamba masha mfethu yabo nje manje mfethu ngana kwethu ngiyakuzwa ngiyayibona into osho mfethu kodwa manje ngikusiza ukuhlala ngicela mfethu ubuyele ekhaya ngicela ukubuyisela ekhaya mfethu ngilungisa izinto nomndeni wakho okulo nokuqephana ngekungisiza noba wakho nje bengasekho akajabulile yakho nje bakunale ngaba nekhona kwenza ngale ndlela okwenza ngayo becela nginakho konke wena umfana ekhaya bese ngiyakwazi lokuthi mina umfana osele mfethu makuzohamba udade wethu ke mina ngizobuyela ekhaya ngeke ngihlale mina nomthakathi umuntu ozongibulala ngeke ngihlale nje mina nolowa umuntu la mfethu cela mfethu ukuthi uma uthi ngiyabuyela ekhaya engabikho ekhaya uma impela ngimthanda impela kodwa manje ngeke ngihlale umuntu okwazi ukubulala ubaba mina nawe bafo lokho kungakuphatha kabi umuntu okwazi ukubulala ubaba bakho kufundisa konke baba njengamanje anginababa mina nje ngaba kukho nje futhi ubusaphila ya ngaba kukho nje bafo bethu ngicela ngishayisela ngomoya bafo ungivusela amanxeba futhi enzakala ngicela uhambe ngicela futhi ungishiye futhi ngephisi la ngizobona ngidlani bethu la ngobuhlelo kanje yabo mfethu lokho engizamela khona ukuthi ngimele ngazi ukuthi ngidlani ngilala ngayiphi anginandaba fethu mangizokwazi fethu ukuphila anginankinga fethu ukuthi ngiphila ngaphandle ekhaya ngelinye ilanga mhlawumbe kuzokwenza ukuhle nami ngoba ngibuya njengebhari kulungile ubuye wazi ukuthi sina namhlanje uhlezi lapha elihlala la kulungile futhi sizozama ukuthi kubuye ngibuyele something cela futhi semali futhi kodwa bese ngicela ngaphandle ukuhlala kanjena ngikusiza ukuthi ngiyabamba lapho isemfundweni ngikusiza ukuhlala kanjena futhi ngiyacela futhi yazobafa ngizobuyela ekhaya kulungile sazobuya futhi ngiqala yazo bafowethu lelo daba lelo bafowethu ligidi kakhulu kunzima nje bafowethu kona mfethu ngiyayizwa mfethu into ayishoyo bafowethu angazi ukuthi ngizokholwa kodwa mfethu indlela into akhuluma ngayo indlela akhala ngayo iyakhombisa lento ukuthi i-deep bafowethu bafowethu lungile